John chapter 1. Awufunde from verse 19. Omunye asifundele incwadi kaJonas, Jonas lo wamintwa inhlambi. Chapter 1 sifunde verse 4 and 5. Sorry. Bese siyavala encwadini yezenzo. Chapter 13 verse 36. Asifunde John chapter 1 verse 19. Wehle nje bese ufunde na John Jonah Jonas chapter 1 verse 4 and 5. Oyitholile angasifundela sikhonze bafethu ucela nizame lokugcina ngevolume ngisahlupha ngihamba namhlanje. Ngizame ivoice yakhona seyilimele. Ngibone la kunama specialist kunama Sweden watholile aphilisa le voice. Hallelujah. Asifunde lezo. Lokhu bufakazi baJohana mhlazane emaJuda amthumela bapristi nebaLevi baphuma eJerusalema kutembuta bathi, wena ungubani? Wavuma, akazange aphike, wathi, angisiye mina Kristu. Bambuta bathi, pho ungubani? Ungu-Elija yini? Waphendula wathi, cha, angisiye. Bambuta bathi, ungumprofethi yini? Waphendula wathi, cha. Bese bathi kuye, kepha ungubani? Tisho wena ukuthi ungubani, khona sitabaphendula laba labasithumile. Awuchubeke ume 23. Yena wathi, ngilivi lalomemeta ehlane. Athi, lungisani indlela yeNkosi, njengoba asho Isaya umprofeti. Asifunde incwadi kaJonas. If you are writing kulo just say 20 to 28. So ngenxa yesikhathi sifunde up to 23 but lo engiyokhuluma ngako kufika lapha ku 28. Afunde Jonas chapter 1 verse 4 and 5. Jonah chapter 1 verse 4 and 5. But the Lord sent out a great wind on the sea. There was a mighty tempest on the sea, so that the ship was about to be broken up. Then the mariners were afraid, and every man cried out to his God, and threw the cargo that was in the ship into the sea to lighten the load. But Jonah had gone down into the lowest parts of the ship, and had laid down and was fast asleep. Yeah. Asivale ku Acts chapter 13. Sifunde ngo-36. Acts chapter 13 verse 36. For David, after he had served his own generation by the will of God, fell asleep, was buried with his fathers, and saw corruption. But he whom God had raised up saw no corruption. Therefore, let it be known to you, brethren, that through this man is preached to you the forgiveness of sins. And by him everyone who believes is justified from all things from which you would not be justified by the law of Moses. Amen. Asibusise live. Hallelujah. Uwe simakade. Sifihle sonke namhlanje in your grace. Hallelujah. We give you glory, glory in advance for everything, oh God, that you are going to do. Egameni likaJesu. Lithi izwi lakho yaseyivala iconference enkulu. Wema Jesu wememeza nephimbo elikhulu. Wathi ume khona phakathi kwenu owomileyo akeze azophuza. Sesikhona Nkosi. Haya maya kathi. Oh, we can't ignore the fact that, Baba, you have revived us. Ngegama lika Jesu sibonga amandla akho khona kule ndawo. Moya oyingcwele, moya weqiniso. Kanye nawe, kanye nawe, kanye nawe. Sebenzisa lo mzuzwana Baba. Egameni lika Jesu for the glory of your name. Amen. Masithi amen. Amen. Oyingcwele uyangikhumbuza la ukuthi sithena sivala la on Friday sathi ikhanda la, let my head, sikhulume kazela sitheni lingawasweli awuvele ubonakale mawufika namhlanje lingawasweli amafutha. Oh hallelujah. uNkulunkulu wakhuluma kakhulu la ukuthi kumele kube nalokushelela. Oh hallelujah. Ma ayeza ama attacks athole ukuthi kuyashelela. Oh hallelujah. Angithi iBhayibheli lithi kunjengamafutha athelwa enhloko. Oh hallelujah. Ehle aye ezindevini zika Aaron, to the collars, bese akhave nawonke umzimba ayofika naseyiphethweni. Ingakho lo mama owayehlupheke for 12 years akayanga kwezinye indawo makafuna ukuthinta uJesu, wavele wafuna ukuthinta umphetho ngoba uyazi ukuthi lento ethele enhloko iyehla ikhava umzimba wonke. Bazalwane, ngalokhu siyaprofetha ukuthi lamafutha angapheleli kwi-leadership, but amafutha awalikhave lonke ibandla. Hayi, yazi uma bekungathiwa abantu abayivumayo lento abayikholwayo, lamafutha awakhave every member of this church. Lamafutha awaze ayofika nasebantwaneni abancane be-Sunday school. Khanda lakho malingawasweli amafutha ngegama lika Jesu. Bamakhelwane ro futhi khanda lakho malingawasweli amafutha. Praise the Lord. Bazalwane, ngivumeleni ngenze some justice kuloku abantu abasha bebasicele kubo, but I believe ukuthi Moya Ingcwele seka-cover everything. Oh hallelujah. But ngiyathanda ukuthi ngibe umshumayeli oyi-honorayo into abazalwane bayicelayo. Hallelujah. Bazalwane, when we talk about i-purpose, I know ukuthi abantu abasha had a theme that says thriving through challenges, staying focused, staying focused on purpose. So now when we talk about a purpose is the reason for which something is done, created or exist. Oh hallelujah. As an aim, goal, a strong determination. In other words, uma ukhuluma nge purpose kumele wazi ukuthi sikhuluma ngento ehamba ne strong determination. Oh hallelujah. Now ngithanda ukuthi sibuye ngapha ngasezwini ngoba ziningi lezi zinto abanye bazichaze banganamoya oyingcwele. Oh hallelujah. But ngifuna sibuye kakhulu sihlale on the concept of the Bible. Just bear with me, I will be done kungekho kudala. It's the reason of something to be done or created. Okusho ukuthi bazalwane ngifuna sivumelane. Akekho umuntu obumbayo noma odala into angana purpose. Haleluya. Akekho umuntu nje ongasuka nje athi ngenze lento ngingenanhloso. Okusho ukuthi iexistence, ukuba khona kwethu, kuvele kukuthume kwinhloso. Sanibonani inkonzo. Ya, uma ubona into wena ungayiqondi, awenzi research ukuthi lo oyenzile wayeqondeni nakayidala. Praise the name of the Lord. Because the reason of existence comes from the understanding of a purpose. Now, mafunda Isaiah chapter 46 verse 10 if you are writing. IBhayibheli lisifundisa ukuthi uNkulunkulu introduces an end right from the beginning. Oh, mina bengicabanga ukuthi uma abantu beqala imali beqala until umprofeti Isaiah wangivula amehlo ukuthi uma abantu begcina, sanibonani, noma uma abantu beqala, uNkulunkulu yena ubasekabuya. Hayi bazalwane, oh hallelujah. Ingakho into kaNkulunkulu iyaba nokuthi sometimes abantu bona babone i-disorder, kanti imani kuyi-order ngokuya kuNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu yena uqala la thina. Praise the name of the Lord. So now ngithanda ukuthi ngisebenzise uEphesians chapter 2. Bear with me. Chapter 2 verse 10. IBhayibheli ikhombisa into ye predestination. Ukuthi uNkulunkulu wasibiza, wasikhetha, wasibizela emsebenzini opheleleyo. Praise the name of the Lord. God called us, he predestined for us, wasibiza, wasifaka ukuze singene emisebenzini emihle, senze imisebenzi emihle ngoKristu. Okusho ukuthi, bazalwane bami, we can't touch the issues of purpose singaqalanga entweni kaJesu, ngoba uJesu uthi, "Ngiyindlela mina, ngiyiqiniso futhi ngokuphila." So in other words, for a human being to understand why, oh God, am I alive, ngiphilelani? Hallelujah. Ipurpose yomuntu ifihleke. Oh hallelujah. Ekutheni umuntu akahlangane noJesu, amazi uJesu. Tshela umakhelwane uthi iqala kuJesu indaba. Ngiyanizwe wayi-driver, ngiyacela thana asikhulume bazalwane. Oh hallelujah. Izakusiza lento engiyishoyo because kunabantu abathi bethi besibona omunye usanda uhlangana nawe kusesikolweni noma kukuphi, bese aconclude ukuthi ubani unje, waba nje, waba nje, waba nje. Abanye basidefine according to our failures and shortcomings. Praise the name of the Lord. Kanti thina, our existence is hidden in God through Jesus Christ. In other words, even if ungaba uke wafaila empilweni, wazama kangakanani, mhlambe waba disappointa abantu, it might happen you have disappointed abazali bakho, but ngifuna ukukutshela namhlanje mina ukuthi i-purpose yakho ayikho ekutheni udisappointe abantu kangakanani. uJesu unamandla ukuthi asinike our true identity according to God. Hallelujah. Ngicela ukusho ukuthi awusiyo lento abantu abathi uyiyo, but uyinto uNkulunkulu athi uyiyo. Sanibonani bazalwane. Ngibonile lento yokuthi umuntu ahlangane noJesu ukuthi inento eyisimanga. Ngibone ngoSimon eBhayibhelini. Lithi iBhayibheli uSimon angakahlangani noKristu bayembiza ukuthi uSimon. But uJesu uthi nakahlangana naye athi, "Lalela baba, from today uzawushintshwa, ungeke usabizwa ukuthi." ukuthi uSimon, kodwa uzawubizwa ukuthi unguPetro. UPetro kusho ukuthi itshe, a small stone. Mawubheka igama elithi Simon lichaza ukuthi umhlanga, a reed. So in other words, ukuhlangana noJesu ikona okunamandla okushintsha, oh haleluya, ku-align impilo yomuntu necebo likaNkulunkulu. Bakhona oSimon abakhona la ngokuya kwesimo sempilo abantengetenge, abathi mabahlangana nezimo bagobe ngokuya kwezimo. But I want to declare, I want to prophesy ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha ukuthi bagcine unguSimon, but abafike kusasa bayokuthola unguPetro. Tshela umakhelwane ukuthi bayokuthola unguPetro. Ah, tshela bangaphi umakhelwane ukuthi bayokuthola unguPetro. Bazwile abanye bathi, "Ayi wena uyi-cry baby wena man, uthanda ukuba nabalisa." But it's only through Jesus Christ. Oh hallelujah. When he aligns us with icebo likaNkulunkulu. I have seen uPaul as a persecutor of the church. But uma ehlangana nonyazi, ahlangana ne-lightning, there was a transformation in his life from a persecutor to a preacher. Ah, ngicela ukuyikhuluma lento ngithi baningi la who were persecutors of the plan of God, of the will of God. But after this revival siyamemezela ukuthi wena oke walivimba icebo likaThixo, wena ozolishumayela, wena ozoligijimisa. From persecutor, khuluma nami enkonzweni, to a preacher. Engangifuna ukukhuluma ezinye izinto. Oh hallelujah. Do you remember uRahabi? uRahabi who was engunondidwa engakhuluma. Hallelujah. uRahabi a prostitute, but let me tell you, sizwa uRahabi econfirma into eprophetic, athi sizwile ngoNkulunkulu wenu. In other words, a prostitute yama yaba realigned necebo likaThixo, yangena ema-ofisini yeyiprofetho ukuthi uNkulunkulu wenu uNkulunkulu ovula ulwandle, and I know that there's something ezawenzeka empilweni. Ngiyadeclare ngegama likaJesu, wena bakubize ngamagama, ngithi icebo likaJehova shall reveal your true identity. Oh hallelujah. Kudala uphila ngamazwi abantu, kudala uphila ngemiqondo yabantu, but the purpose of God ayivula amehlo namhlanje uze ufike la ukhuluma khona uthi, For me to live is Christ." In other words, sengiyitholile into engiphilela yona. Ngiyathandaza ngegama likaJesu, awuphume namhlanje uthi ngiyitholile into engiphilela yona. Bazalwane, ithi ngisheshe thinte 3 yezinto, singene kuloku ngisuke la. Sanibonani bazalwane. Okunye, icebo likaNkuluNkulu njengoba li discoverwa ngokuthi umuntu ahlangane noJesu Kristu. Uma ufunda Job chapter 42, if you are writing, ufunde uverse 1 uye kuverse number 2, sifunda ukuthi God's purpose cannot be withheld. Icebo likaNkuluNkulu, ayikhuluma nabazalwane, alivimbeki. Icebo likaNkuluNkulu ali futhi akhonto engalivimba. Sanibonani bazalwane. Uma ufunda incwadi kaRomans, bekezeleleni, chapter number 9 verse 16, lizwa umbhali noma uPaul afakaza ngento uNkulunkulu ayikhuluma kuMoses. Mawufunda chapter 9 verse 16 uthi uNkulunkulu, for this very purpose. Can you say, "For this very purpose"? Ngicela sebazalwane thana, "For this very purpose." Ngicela ukukutshela ukuthi icebo likaNkulunkulu, njengoba alivimbeki, linamandla okusustaina. Come on, talk to me, church. Icebo likaNkulunkulu linamandla okugcina. Uthi uNkulunkulu, "Moses, ngigcinile mfana wami. Oho, ngakugcinela for lesi sikhathi, ngakugcinela leli cebo." Kunabantu engibazwile mina abathi, "Inkosi, kanti ngisaphilelani ngoba abazali bami sebashona?" Kunabantu engibazwile abathi, "Inkosi, ngisaphilelani ngoba abangani bami engibathembileyo nabo sebangcwatshwa?" Kodwa ngizwe uNkulunkulu akhuluma noMoses athi, "I have kept you for this purpose." Kunabantu abakhona la abangene kuma-accidents, baphuma baphelele. Ngicela ukukutshela, it's not that you are intelligent, it's not that you are clever, it's not that you are a good driver, but the purpose of God. Ngicela ukushumayela, icebo liyakwazi ukumgcina umuntu. Oh, mntakababa, njengoba usaphila, hayi ngoba ungcono kunalaba asebalala. Kunento osaphilela yona, makhoshathaya. Njengoba ubona usaphefemula, usekhona in the land of the living, it means there is something that God has kept you for. Ngicela ukushumayela, ngicela ukumemezela, ngicela ukutshela amadimoni, ngicela imimoya emkhathini ukuthi I'm not going anywhere ngingakalifezi. Yazi noma ngabanathula abantu abayikholwayo lento. Lalela, abanye abantu esabangcwaba bathandaza ngcono kunawe. Sengibonile ukuba akuyi ngokuthandaza kakhulu, akuyi, hayi bazalwane, kodwa kuya ngecebo, kuya ngani bazalwane? Khuluma nami, kuya ngani? Kuya ngecebo. Ngicela ungadlali uNkulunkulu asakunikezile lelo thuba, ungadlali asakunikeze lesi sikhathi, likhonze, likhonze ulamasha. Let me tell you one of the decisions engihamba ngazo. I have decided, ngithi, Nkosi, as long inyama isahlangene nomoya, I'm gonna be a problem to the kingdom of darkness, ngoba sengiyazi ukuba uma ungenacebo awumgcini umuntu, awumgcini, kanti ayikho into uNkulunkulu akugcinele. Lalela ntombazana, kungenzeka usebenzi, kodwa icebo, hayi man, hayi man, hayi man. Ngaba ngathi kungaba na-5 yabantu abathi icebo, icebo bazalwane lingaphezu kwama-achievement. According to human understanding, you might not have what people expect you to have, hallelujah, but if you have discovered the purpose of God, you are a success, because your life was not orchestrated by people who have many expectations about you. Siphilela. Hey, siphilela. Ay, ngathi bangangizwa. Siphilela. Ngizwe kahle ohlabelelayo athi ngiyabonga moya oyingcwele, athi ngizwile angihlupha ulongakhulumi, athi ngikuzwile uhamba nabo. UThixo uyahamba nomuntu, umuntu wecebo. Haleluya! UNkulunkulu uyamthwala umuntu wecebo. Lalela, ngifuna ukukutshela namhlanje, noma bangaplana bathi siyamsuffocate lo nyaka emsebenzini, kodwa umuntu wecebo Ngekavinjwa. Hayi, khuluma nami eWhitecliff. Umuntu wecebo, uma ubeka ispring, inyawo phezu kwakhe, ufana nespring. The more you oppress umuntu wecebo, it's the more that person advances. U-Israyeli wafakwa eGibhithe, kwathiwa oppress labantu, kodwa inkosi yabona into engakaze iyibone, wathi the more aba-oppress, it's the more they yathandaza. Laba ababeka i-oppression over your life, mabakuthola uphezulu. Laba abagubhela imigodi akuwele bona. Makabashataya, akuwele bona phakathi. Tshela umakhelwane uthi abagubhela wena umgodi, Abakubhela wena. Abambela wena migodi, Abakubhela wena umgodi. Kuzawela bona phakathi. Phakathi. Umuntu wecebo akazilweli. Umuntu wecebo, uJehova uyamlwela. I have kept you. Amanye amahumusha athi I have preserved you. Icebo linamandla epreservation. Ngibezwa bathi, "Ah, mzala, last year bekunguye nomakhe, na last of last year bekunguye nentombazana." No, akanikeza abanye ithuba lamsebenzini, kodwa icebo liyapreserve umuntu. Oh haleluya! Ngiyathandaza ngegama likaJesu, may God preserve you in unfavorable situations. uNkulunkulu akapreserve abantwana bakho. Uma abanye abantwana bephonswa emfuleni, amathambo abo angcwatshwa emfuleni, ngiyathandaza ukuba uMoses wakho makalale phezu kwamanzi ayababizwa. When Moses, uNkulunkulu epreserve abantwana babafana bebabulawa, bebaphonswa emanzini, kodwa uMoses ayabakizwa, bakizwa uMoses, umamakhe wenza a basket, kanti it's a symbol of God preserving power. Ngicela ukushumayela, ngithi uMoses wayengagcinwanga ibasket, ayabakizwa, wayengagcinwanga ibasket, wayegcinwe. Khuluma nami, khuluma nami, wayegcinwe. Hayi, lalela, lalela wemama wami, ifamily yakho ayipreservwa nangale mali oyiholayo. Hey, kodwa icebo. Angaze ngishumayelela ba othi bengazi ukuthi the Lord shall sustain me up to this far. Ngizwe kahle ohlabelelayo athi nobody told me that the road will cela thuya abantu abangizwayo athi I don't believe he has brought me this far. Yekela abantu abaphumile empilweni yakho. Icebo lizakusustaina. Ulabashata. Yekela abantu abajikelile. Icebo. Ngimzwe kahle ohlabelelayo athi ungibiyele ngaphambili nangasemuva ebazalwane nakahlali phansi sibiyelwe sibiyelwe mabathi befike ebusuku bathi bazolwisa icebo bathola ikhaya lakho. Mabathi bedwebe phansi bathi imoto yakhe siyayazi idlula la. Mabathi bayayibona ivela bayibone ayabashathaya ivutha amalangabi. Ngoba sibiyelwe. Asithi izandla. Lamashata. Ngifuna ukuthandaza ukuthi I have kept you. Yes, I have kept you. For this very purpose. Ulamashata. Mayanda lamanje. It's not that I'm better, but it's the purpose. Yeah, omunye ngizwile ukuthi it's the cebo. Yeah. Ngizwile omunye athi yini it's the cebo. Enzala yini na? Icebo likaThixo. Oh, ngimfela ohlabelelayo. Athi kwase kukhulunyiwe. Saya bashataka. Bese kugcineni athi ngoba akekho umuntu ongaguqula okwaprofethwayo. Ngizomemezela namhlanje noma bangakuhambela inyanga akukho muntu ozoguqula okwaprofethwayo ngempilo yakho. Ndisukela abazalwane. Zinto eziyi-3 nje. When you have discovered purpose, kunento i-purpose eyenzayo empilweni yakho. Bekezelele. One, it creates focus. Can you say focus? Focus. Ngilethe impendulo ngibazwile abantu abasha bathi we have to thrive through challenges, staying focused on purpose. Lalela, you can't just be focused. You must discover purpose. And then when you know purpose, i-purpose ivele ikwenze ube leya ntombazane engabheki to the right, engabheki to the left. But oh, ngiyathandaza ngegama likaJesu ukuthi abanye mababheka to the left, to the right, wena you shall be focused in the name of Jesus. Lalelani bazalwa, baningi abantu abaqala izinto kodwa bangasiqedi. Kodwa ngizwa i-anointing, aningizwa, ngizwa ugobo uNkulunkulu alidedele ngale mvuselelo. Yonke into owayiqala wena uzayigqihaya bashata. You will complete every project that you have started. Say amen if you believe. Wena ostartayo, wena owa-enrolla, akukho ama-finances azowenza ukuthi udrope out. Ngithi uqalile Uzawufeza. Umsebenzi uzawufeza, kunogobo lokuqeda. Makhelwane lo futhi nalo ugobo lokuqeda. Nalo ugobo lokuqeda. Ayikhuluma nami bazalwane. Yekela abawile ebhizinisini. Yekela laba, Nkosi yami. Yekela laba abaphelelwa ngamandla. Wena uhamba nalona amandla onke. Ngizwa ngiyadeclare ngegama likaJesu. Ngideclare phezu kwaleli bandla. Ngithi every project that you have started, ayaningizwa, ayaningizwa. Ngiyakhuluma njengenceku kaNkulunkulu. Ngithi every project under the name White Liver, AOG, BTG, iyaphela. Year nithi angazi ngiphunyuke kanjani namanje urabashatakabaya in the name of Jesus iyaphela every project iyaphela. Oh yes. Noma ningasiba prophetic, ngicela nibe prophetic kancane. Oh yes. Ngicela nibe prophetic. Oh yes. Uyazi uSawuli wayengesumprofeti, but little Bible wathi ethelwa amafutha, little Bible lami, konke inceku kaNkulunkulu iyakhuluma empilweni yakhe wafezeka. Ngiyathandaza ngegama likaJesu, konke okwadeclarwa kuleli bandla, every prayer that you have prayed, every request that you have rendered in the presence of God, ngiyadeclara ngegama likaJesu kuzo ayabangizwa kuyafezeka. Lokhu bekungahlangana empilweni yami Kuzohlangana. Kuyahlangana manje. Ngiyathandaza ngegama likaJesu. Oh yes. Mathambo Hlanganani. Ayabangizwa, mathambo Hlanganani. Ngiyavala, mathambo Hlanganani. Mathambo Hlanganani. We come against every dryness, every dry season. We command it in the mighty name of Jesus. Mathambo Hlanganani. Kuyahlangana, kuyahlangana. Bangathiya abantu thi kuyahlangana ulamashanda kuyahlangana. Yes. Multi focus. Focus. Kana focus. Focus. Ohoho, bayeka abaqale phambi kwakho, iyezi season yakho, bayeke siyezi isikhathi sakho. Yes. Ngimzwe kahle omunye athi uma singena siyokotha ukudla. Musubhayiziseka ngalaba abashesha baphume restaurant. Aningizwa. Bayeke nabo babheke i-order labo. Ene kaningi lokho kulight kushesha kuyashesha, kodwa aya ningizwa kunesteke esilinde sona, ningizwa. Ah, ngiyathandaza ukuthi eyakho i-blessing ayifike i-well done abakwenza. Oh, tshela makhelwane ukuthi izawufika i-well done. You well done. Ay, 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 ay. Bayeke bangene baphume, liyezi awa lakho. Ngivumeleni nikhulume ngenxa yogcobo engiluzwayo phezu kwempilo yami namhlanje ekuseni. Ngithi, White River, your order has arrived. Urababashataka. Oh yes. Your order. Urabashatakabaya. Your order. My God. Angazi ngikhuluma nobani, ngifuna ukusuka la. Your order. Urabashataka. A purpose doesn't just come with focus, it comes with passion. Passion. Yes. Oh, hallelujah. Amen. Yeah. Ngizwa that inner drive where even you don't feel like ukuthi ungaya enkonzweni engathi ungavuka uthandaze, but let that inner drive. Oh, hallelujah. Mabe nenye passion ayathandaza away nalowa mkhuba wokuthi uma kunemvuselelo sibe khona iviki lonke, but the following week engathi akaze kwaba nemvuselelo. Hayi la, hayi la, hayi la, hayi, tshela amakhelwane ukuthi hayi la. Not yet. Abafundisi, ngibona abantu abasha abathi, "Burn me up, oh God." Oh yes. Abathi, "Mfuthise Nkosi, I wanna be on fire, I wanna be," abazothandaza ngomlilo. Oh yes. Abazohamba ngale program balibambe. Ngomlilo. Fine. The purpose doesn't just come, doesn't just create passion. It comes with fulfillment. Hey! I'm praying for that namhlanje. May there be fulfillment in your life. Kunabantu abangalali kodwa banama millions. Kunabantu abangalali. They drive whatever that you can think about. Kodwa ubuthongo abanawo. Kodwa wena ngiyathandaza ukuthi yonke into oyenzayo, may you find fulfillment. May you find that inner joy. May you find, hey! Fulfillment. Awutshela umakhelwane uthi fulfillment. Fulfillment. Nike high five, sengicedile bazalwane. Fulfillment. Fulfillment. You know how I felt when, hey, ngathi respond to God's call. Let me tell you. Haya. Hi. Jesus. Hi. There was that fulfillment. Wenza into kaNkulunkulu kodwa uyenze ngokusaba. Oh, hallelujah. Let me tell you, uma mina uNkulunkulu engibiza, angithi ngibizwa, abazali bami babiziwe. So benalento ithi, Nkosi, I don't want to tell these parents of mine ukuthi mina ngibizwe. Ngathi, Baba, eyakhe into uyayifakazela. Uhu, lalela umama. Ha? uNkulunkulu wenza isimanga ngoba bekuyo inkinga. Ngizwa. Bekuyo inkinga gogo. Ubaba akasiyinkinga ngoba uyalazi ubizo. But omama, they are protective. Akekho umlaleli, akekho umzali, nangumamfundisi nobaba umfundisi bangakutshela, akekho umzali ongafisa ukuthi umntanakhe angavuka nangelanga elilodwa athi ngibiziwe. So umuntu owayeyi-prayer item was my mother, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi wadlula kulo mhlaba akhulume ngomlomo wathi, "Mntanami, angifuni ukuma endleleni kaNkulunkulu." Athi whatever that God ethi yenze, athi, "Ngiyacela mntanami, don't withhold it, yenze." Alala ngalala ubuthongo lelo langa. I had a full, ngiyathandaza over your life, may you find fulfillment in the purpose of God. May you find fulfillment in serving in God's purpose. Fulfillment. Fulfillment. Kunabantu abangalali, babumfundisi la. Hayi ngoba banamadimoni. There's a burden. Bayahamba bayakhonza, but they know ukuthi kunesikweleti enginaso kuyo. Oh, of course. Abanye so bathandazela namhlanje. Abafuna imisebenzi bakhuluma izinto. Athi, "Nkosi, mina ngizawenza 1 2 3. Bandla lakho ngeke listruggle uma Nkosi wangivulela ngathola leli tender." Kodwa namhlanje they are nowhere to be found. And I pray in the name of Jesus Christ. Nkosi, makube naboJonas abazothi, "I'm the problem kulo mkhumbi, throw me, throw me, ngilahleleni olwandle, nizobona ukuba ngeke yini izinto zihambe kuleli bandla, ngeke zihambe yini izinto kulo mshado, inkinga." Enough. Asivala amehlo, asivala amehlo. Ana mntana baba, uma ungakaqali. Ungafani kule yecebo. Abantu bazokuqhwabela izandla kodwa you won't have peace. Now ngihlushwa lezi zinto, savala amehlo. Ngapha lithi iBhayibheli, when David has served God's purpose in his life, walala, wafa. Oh God. Kodwa ngithanda lama athi walala. But the problem that I have, uJona bona uDavid, there's no problem 'cause waqeda nayelala, akunankinga. But uJonas walala, kwamosheka. Oh yeah. uJonas walala. Kwamosheka. Kwalahleka izinto. The only people who have the permission, the right to sleep and not be disturbed are people who have served God's purpose. Oh yeah. If you have not started, vuka, vuka, vuka! Hallelujah! Amen. Vuka, vuka, vuka. Cela ukuthandaza nabantu. Oh yeah. Bathi Nkosi, ebuthongweni obungaka. Kunobuthongo obuspiritual. Abantu abadinga ukuvuka. Cela ukuthandaza nawe uthi, Nkosi, Oh yes. ngiyavuka namhlanje. Oh God. Ngicela usuke lapho, ngeke ngikubize kaningi, ngicela usuke uzoba wena uthi, "I want this fulfillment in my life." Sondela. I'm talking to you, sondela. Ngeke ngikubize kaningi. When David